Inkantolo ephakeme yase Mgungundlovu isichithile isicelo sikaNdlunkulu uSibongile ekutheni kuguqulwe incwadi yayo efungelwe enkantolo. Ijaji uMjabuliseni Madondo libeke isizathu esithi uNdlunkulu wehlulekile ukuhlinzeka ngezizathu ezanelisayo ngesicelo sakhe. Udaba lombango wesihlalo sobukhosi bukaZulu kanye nefa leNgonyama esiyakhothama luqale enkantolo izolo. Ukuzwa kabanzi ngokwenzeka njengamanje sixhumana nentatheli esimkantshubomvu yeindaba zeSABC uSimphiwe Makhanya noBongani Gema kanye nomthwebuli wezithombe undaba ezinhle Khumalo enkantolo. Simphiwe sikwamukele indaba zasemini sitshele sichazana isinqumo sejaji ngaleli cala. Kunjalo noxolo ngibingelela kuwena bese ngibingelele nokuyena umbukelo wezindaba ngalesi sikhathi. Impela usuku lwesibili ke namhlanje inkantolo ephakeme lapha eMgungundlovu kulalelwa ke leli cala elimqoka kangaka ngodaba ke lwefa lwasendlunkulu ikakhulukazi uma ngabe ke ubheka ke ubayede osanda kukhothama ukuguqulwe lithini. Ngingachazela ke noxolo ukuthi singaphandle enkantolo ngizosuka nje kancane esithombeni ukutshengisa ke umbukelo ukuthi isimo sinjani. Ziqinisiwe kakhulu ezokuphepha njengayizolo ke futhi amaphoyisa bebonakala ke emaningi lapha endaweni ke engaphandle kwasenkantolo. Ngaphambilini sike sabona ke amabutho kanye namatshitshi ke efika lapha esho izaga ecula ukutshengisa ke ukuzokweseka noma ukuzokwethamela ke ukuzwa ukuthi isinqumo salenkantolo sizohamba kanjani. Kepha ke njengamanje samukele uza kwethu uBongani Gema obeyizindlebe kanye namehlo ethu lapha ngaphakathi enkantolo. Baba Gema sikubingelele sikwamukele endabeni sikhele phezulu baba ukuthi iziphi izathu ijaji elikhiphile uma ngabe lichitha lesiphakamiso noma singathi ke lesicelo sikaNdlunkulu. Ngibonge Makhanya uzokhumbula ukuthi uNdlunkulu ube nenkinga izolo uma elikhuluma udaba lakhe lokuthi ufuna ukuthi ke inkantolo iphinde inqume ukuthi leminye imishado yabayede ibisemthethweni yini. Inkantolo yasithi ke ngeke uze kwazi ukuthi ke ikwazi ukudinga idalo ngoba ke akacacisanga kuincwadi ayifakile enkantolo. Wasecela ke ithuba lokuthi wayecela inkantolo imnike imvume ukuthi akwazi ukuyishintsha ke lezo incwadi ukuze phela anezelele lapho ekushote khona ke. Inkantolo ibisichitha ke lokho ithi leli cala lolu daba lafika le enkantolo kusola ngoApril ngonyaka odlule. Isikhathi sidube naso uNdlunkulu ukuthi uma khona ongalungile awazofaka isicelo ukuthi ukhona afisa ukulungisa izeza iexample ukuthi ke kwasuka incwadi ezinye eziphendula le affidavit sakhe iphinde emuva nazo akucacisa usikodwa khona la kusale khona ungacacisanga ukuthi uyafuna yini ukubuza ngeminye imishado awusebenzisanga lelo thuba. Yasikuthi inkantolo angeke ukwazi ukumnika lelo gunya manje ngoba ke icase leze laqala uma ke bemnika lelo gunya uzobuyisela emuva emakhaya. Inkantolo isathathe ikhefu ngakube singalindelana uma ngabe ibuyela ngo2 namhlanje. Imayibuka inkantolo ngo2 Makhanya izolalela ke manje udaba ke labantwana basendlunkulu untando yenkosi nontombi zosutha sazi ukuthi bafake bona ke incwadi ethi bafuna ukuvimba ukusebenza noma uexecute kwewill le abathi ke isignature yakho niyasebenza akuyona yabayede ke isalinde enkantolo meyibuya izolalela lona lelo daba lakhe. Ummeli wabo uNigel Redman ubesanikwe ithuba ukuthi usacela khona afuna ukufundisisa kweaffidavits meyibuya ekhefuni izobisela lelo daba. Sibonga kakhulu Gema. Mbonge Makhanya. Uza kwethu lo uBongani Gema obeyizindlebe kanye namehlo ethu ngaphakathi enkantolo esho ke ukuthi uma ngabe libumbana nje ihora lesibili udaba ke olumqoka kakhulu ke kuleli cala lolu olithinta ke incwadi yamafa luzobe seliyalalelwa. Uzokhumbula phela mbukeli ukuthi kuze kukhulunywe nje ngencwadi yamafa sifike la sikhona ingoba yona lencwadi yamafa yanikeza igunya uNdlovukazi usakhothama uManthombi ukuthi ke kube nguyena oqoka ozongena esihlalweni sobukhosi kwaZulu. Kepha ke uma ngabe kunembuzo malungana nokuthi ke yona le ncwadi yamafa ke yasayinwa nguyena yini ubayede lokho kuzoshuke ukuthi ke udaba lesihlalo lo sobukhosi luzobe ngempela luseyithebeni zenkantolo. Asibusele intambo kone gold noxolo. Sibonge kuSimphiwe Makhanya benobongani Gema bebesibikela bese enkantolo ephakeme yase Mgungundlovu. Ngasaqaleni kosuku inkantolo isichithile isicelo sikaNdlunkulu uSibongile Dlamini Zulu sokuguqula incwadi efungelwe ayifake enkantolo ukuze ezokwazi ukuphikisa ubuqotho bemshado emhlanu yesilwe sesakhothama ukuguqulwe lithini. Yize kunjalo abameli bakhe baqhubeke nesicelo sokufuna inkantolo ukuthi inqumo ukuthi ingabe umshado wesilo kanye noNdlunkulu uMadlamini Zulu wawukuvumela na ukuthi athathe abanye uNdlunkulu abahlanu. Because they were married to each other
by customary marriage in 1977. Before 1988, their marriage was regulated by the pre-1988 regime, which had no preclusion or prohibition of African people or black people marrying any other spouse by any other regime, especially customary marriage, because the law at the time did not preclude it. It only closed its eyes to the customary unions which existed between black people. That was the fourth line of the common law. Now the question here in this case, if I can just wrap up on this argument, is whether this court should reenact the legislative or the common law position by making a declarative as to what the law was then, ignoring the customary law as if it did not exist as a matter of law. And our submission is that the court cannot do so today.